Ukuthi wena uzokwenze njani, uzolandela noma ngizosebenzela labo bantu. Okay, ngayitshela ukuthi hayi, iyadlala. Okay, Monday mangaphazami sine meeting ya section 4. U-station commander ushilo, wathi, "Nomandla, sikhathele wena." Wathi, "Sikhathele ukubona ubuso bakho, thina sisebenzeli wena." Yabo, bathi, "Iphela nini kanti lento ye-march yena?" Ngathi mina kusazomashwa, asazoba khona amamashi. Akayiphele. Kwawukuthi wayiphinda lento, wathi, "Thina siyazi ukuthi wena uyi-front yabantu abathile and kunabantu aba-behind wena othatha ama-instructions kubo, yabo, and wena sizokubopha, Nomandla." Akanabo. Yabo, washo wathi lento ngiyayikhuluma ne, ngiyayikhuluma futhi ngoba ngifuna ukuthi nani nazi ukuthi lokho eningakwazi akusikhona lokho kuphela. Wathi u-station commander, uma mina sengiyibuyisele, sengithi no, angi-address lento because iyakhulumeka, abantu bengayizwa, and manje iyaphindeka. Wathi u-station commander, ngathi mina ku-station commander, station commander, ibhlungu into yokuthi kungakhulunywa, ungakhulunywa into bese wena sowuyayikhuluma. Mina angumthetho, angikwazi inini enazi umthetho kangcono kunami. Wena kwakufanele ukuthi uma utshena leyo yinto wenze investigation bese sewuyathola ukuthi kukanjalo noma kukho njalo na. Ngase ngithi ngicela ukushiya ama-details wami, ngisho emaphoyiseni wonke ebesihleli nawo, ngathi ngicela ukushiya ama-details wami so that nizoqala ningiphenye, ngoba ngiyabona ukuthi kahle kahle kunenkinga. Mina angidinge into ye-March and March, bafethu, ayidingeki. Ene mina waze waqinisekisa before aphume, wathi, "Nomandla, ngizokwenza noma ngayini ukuthi wena ngikuthole." Awunamanga. Namanga uyobaleka la, unamanga. So njengoba sila eMbalenhle, i-march iphumelele. Ngibe disappointed ukuthi kunabafowethu nodadewethu abekade bese bamaqembu abanye beyilokhu, abanye befuna kwenzeke lokhu, abanye befuna kwenzeke lokhu. Bafethu, anibazi ubunzima esibhekana nabo thina before size kunina, and lokhu nina enikubonayo kuncane kunalokhu thina esikufaceayo. But kulungile ukuthi nina njengoba nila eMbalenhle ningilahle, but angeke ngiyeke mina i-March and March. Ngeke sikulahle, ngeke sikulahle. Ngeke sikulahle. Na umfundisi ukhona, ngeke sikulahle. And njengoba ukuthi le march sihandovile i-memorandum la eMbalenhle, nezwa, sihandovile le memorandum. Siyababonga obhuti bamaphoyisa abakhonile ukuba nathi namhlanje and sisebenze kahle. Mina bengine-fear lengifakwe yona yokwesatshiswa ukuthi kungenzeka namhlanje mina ngingaliqedi ilanga. We, we, we. Kodwa ke ngicela unginikeza usis Pretty athi caphu caphu, bese sekuba i-structure senu. And bengicela ukuthi ama structures lana sihanjelwe, bafethu, and iMbalenhle yona yikho. Ya, uqinisile. Kodwa ke akunankinga, akusikhona ukuthi njengoba niba ngaka ni right, niba ngaka. E-King Ross babethi laba okuwukuthi mhlambe babezama ukusabotage into yase King Ross. Njengoba ngithi mina halala King Ross, ngithi halala, yebo, iyayibukeka incane lento yesibalo sabantu ababese King Ross, kodwa umphumela wase King Ross today, today nizobona, nizofunda nge-King Ross, into ezokwenzeka e-King Ross yini enobe senibuya nithi niyayihalela. Excuse, yikho ngithi kufanele lokhu labantu laba bayisibalo lesi bekufanele ukuthi nibe bangaka. Cela ivenda. Yabo, and